Hey, wow bashani, bashani. Kushobile bashana. Ilokho igijime njalo inqola kaElijah emasondosondo bashani. Inqola evutha umlilo bashani. Umkhwanazi nezakhe bashana bodla umlilo ayizwile bashana. Sebephinde badonsa elinye lamadokhethi bashana kumadokhethi awu121 bashana. Bashana angazi inkosi yakwaZuma njani bashana. Lezi zakaDlodlo zihlome zingovolo bashana, killing task team bashana. Zashaya umthangala bashana, zakhala ngaphakathi athi bye bye inkosi yakaZuma bashana. Umuntu ofithi bashana yahuhuluza ngesilevu phansi, kwaguga ianda ebhala ukuthi yithi ababusi bomhlaba, kwamshubela bashana. Samxavunela ngemuva lezi kwaqhuma iphuze ezingqeni kokuphakama idynasty ka2010 bashana, zamjikjela evenini zabe zimgaxa triple murder bashana. Kompethela kanjalo bashana, akukho kubambisana ezweni bashana, isazo sholonto bashana. Basop hey lo go perm Thukazi umshana. Ibhejile le kaMkhwanazi ithi ngisho wathola ushwele ngesikhathi sika Desmond Tutu, umdala lo weyibuwo bashana. Akanasikhathi yena wabulala nje uyakubopha.